ngenkathi abacindezeli bethatha izwe lethu, bethatha umcebo wethu, bethatha ukubusa kwethu, bekwenza okwabo bekuphaga ngenkani. Lapho khona indlu emnyama eyathi ngeke sife simile nje. Kufanele sisukume silwele izwe lakwethu, izwe lobabamkhulu. Inhlangano ke yayikhethwe obabamkhulu, okhokho bethu. Yayisilwile kwaze kwakhululekwa, kodwa yayisesincintsha inkululeko ekukhulekweni kwethu. Enye into benza esasingabathumile khona ukuthi akukhuleke izwe lakithi. Baphuma endleleni esasihamba ngayo ukukhulula umnyama owacindezela. Bangezwa noma sibatshena amaqiniso okulwela inkululeko nenkululeko uqobo lwayo. Ilokho ke okwabangela ukuthi abanye bethu babone ukuthi ngeke siqhubeke sihleli engcindezelweni, ngoba abaholi bethu babe ngasasilaleli uma sikhuluma, benza into abayithandayo, behamba nabelungu, bethatha izimali zabelungu, sebenzisa imali yabelungu ukucindezela indlu emnyama. Kulapho ke sathatha khona isinqumo uma sikhuluma nabaholi bengezwa ukuthi nathi asizidele silwe inkululeko yomuntu omnyama. Ngokuphathelene maqondana nokwazi kwethu umlando nokuthi isasa kufanele ukuthi libe njani, sathatha inqumo ukuthi sesingaphinde futhi sifele ekulweni ukunoma sicindezelwe manje abelungu kanye nabantu bakithi bamnyama. Uma kuthathwa lesinqumo kwakungelula. Sasifuna ukuthi indlu emnyama ibone, ibe nesibindi, isukume, ilwele inkululeko yethu. Lokho ke ngokwethu kuyinto ebaluleke kakhulu ukuthi indlu emnyama iphinde futhi kwesibili yathi ngeke sihlale ngaphansi kwengcindezelo. Sizosukuma silwe sizikhulule thina. Ingakho ke sithe leli langa lokwakhiwa kwalombutho lo wethu kuyinto ebaluleke kakhulu okufanele basiyikhumbule, esiyohlala siyikhumbula njalo ukuthi indlu emnyama yathi mayizwa leli cilongo selishayiwe yazibonisa ukuthi indlu emnyama ngempela. Yasukuma ngobuningi bayo, kwasukuma ngane, kwasukuma mama, kwasukuma baba, kwasukuma wonke umuntu. Kwathi sizwele ukuthi umkhonto wesizwe usuwakhiwe. Sonke njengama-Afrika, ngoba inkululeko yethu le, sizosukuma siwujoyine lo mbutho ngobuningi bethu ukuze
sikwazi ukukhulula izwe lakithi ngokupheleleyo. Ngifisa ukunibonga ma comrade, bafowethu, bodadewethu, sonke ina esilalele izwi lokhokho bethu lisitshela ukuthi kufanele basenze njani ukuze sikhulule. Salalela futhi imkhuleko yabaholi bethu bezenkolo, nabo basukuma baba kanye nathi. Ufuna ukunibonga ngoba nina eniyibone kuqala lento naba nodlebe lokuzwa, nibe ngabokuqala abahamba phambili endlini emnyama yokukhulula endlini emnyama. Siyanibonga bafowethu nodadewethu, siyanibonga ukuthi nidumise umkhonto wesizwe. Vele uma isizwe sicindezelwe isona esizikhululayo. Into ebuhlungu ke ukuthi kusekhona imthonseyana, esagijima kakhulu nabelungu, engasizwa sikhuluma iqiniso, engezwa noma sibika inhlupheko yethu thina ndle emnyama, asebejoyine indle emhlophe. Hawu, uqinisile ukuthi abantu abayinganxanye bengemanzi. Ngangazi ukuthi ngathi umuntu ezubuhlungu, ecindezelwe, ehlupheka, kodwa athi ngisafuna ukuhlala ekuhluphekeni. Abantu bonke bethi manje siya ekukhulekeni. Sekhona ke lo mthonseyana, siyathemba ukuthi abaningi iqiniso bazolibona noma kade bengaliboni. Akumnandi ngolimi lwesintu ukuba nabantu okuthiwa amambuka. Akumnandi ngoba uthukusa ulibulela imbuka, ngoba imbuka lisuke lingasesithini. Imbuka umuntu ophuma kwabakubo ayojoyina isitha, imbuka sintu, amambuka. Lalelanike ngoba kubalulekile lokhu. Lesinqumo sesithathiwe sokuthi siyalikhulula izwe lakithi, samemezela ukuthi hlangana ndle emnyama, awuhlangane umhlathe wazanayo. Wasiphinda lokho kwamambuka, wasiphinda njengoba kwasiphinda empini enkulu. Labo abaphethe ukuthi sithathe izwe lethu ngalokhu esikubiza ngokuthi iningi labantu. Njengoba bekhuluma isingisi bathi yini abantu abaningi? Khona igama elimhlabayo lithi khona lokho abakuthandayo bathi 2/3 majority. 2/3 majority.
ngenkathi sikhankasa ngoba sasazi ukuthi indlu emnyama ihlangene, sathi sifuna u-2/3 majority silithathe lelizwe. Ngokomthetho lokho esasikusho sasikhuluma iqiniso, ngoba yaba khona i-2/3 majority. Labo kabaphethe ezokubala okubalwa khona amavoti bathatha amavoti ethu baphana ngawo kwamanye amaqembu. Besincintsha ukuthi sithole u-2/3 majority ngoba sasifuna ngakho ukuthi sithi singenile siwumkhonto siphelele siyisizwe simnyama. Sasifuna ukuthi silithathe izwe siliphathe ngokomthetho. Bekufanele uba ngabe seliphethwe yithi, ngabe manje ayisekho inhlupheko. Labo ababala amavoti bawantshontsha amavoti ethu banikeza wona amanye amaphathi. Samemeza sathi akungaqali kumenyezelwe ukuthi kuyiwine ibani ngoba kunezinto esizibonile ezingalungile ezitshontshe amavoti ethu. Bagijima kakhulu-ke kuzositshena ukuthi ubani owinile nongawinanga njalo njalo. Ngiyakhumbula ukuthi neza ukuthi sathatha isinqumo sokuthi size enkantolo sithi lolu daba alubukwe kucutshungulwe ngoba sazi kahle ukuthi amavoti ethu antshontshiwe. Singazi ukuthi obani ababentshontsha amavoti kodwa ayentshontshiwe. Bathe uma bejaha ngoba sasiphethe amaqiniso amaningi. Ngiyakhumbula ukuthi iningi lenu lezwa sasethi siyalihoxisa icala, asishongo ukuthi siyaqeda, sathi siyadonsa kancane ngoba sasifuna ukuyobala kahle sithole kahle ukuthi kwenziweni. Nangempela amaqiniso esiwatholileyo aqanda ikhanda, ayesabisa. Siwaphethe onke manje amaqiniso ukuthi kwenzekani nokuthi ubani owantshontsha amavoti ethu. Sesiphindile-ke salivusa icala limi ngeenyawo. Ngithi ikakhulukazi ngoba la ekuruleni naphuma ngobuningi benu kuhle kuyizwa kuqala le ndaba, nabanye bayizwe ukuthi icala libuyele. Enye inhlangano eyayihamba phambili iphika ithi akukho umuntu ontshontshe amavoti. Namhlanje isicele ukuthi iphume ecaleni uma isibona amaqiniso. Sebethe khumu, sebethe ayiwethu kwanele. Abasakhulumi manilalela nani nje. Sebethule, sebeze babhalelwa inkantolo abili ukuthi abaphendule, akuphenduleki. Ngicabanga ukuthi kubalekile ke sikusho lokhu icala lisazothethwa. Kusho ukuthi ubani onecala. Uthola ukuthi baningi
abantu abayotholakala benecala. Ngiyabona ke ngoba inkantolo zakulelizwe lethu thina sizaziyo iqiniso uma belibona ukuthi lidla ngakubona bayaliyeka baqamba amanga. Uma bakwenza lokho siyohamba size sifike enkantolo kazwelonke. Enkantolo kazwelonke. Ngoba sifuna ukubafundisa ukuthi singobani thina abantu abamnyama.